Abaculi bakaMaskandi balokhu belitose njalo ikhono lika King Polite. Lensizwa insizwa ngempela umculo kaMaskandi besithembele kuyona ukuthi ngisho ngabe kuthiwa sithola amathuba okuyogadla ezizweni ungomunye wabaculi ebesiyophakamisa sithi naye akabe ingxenye yabantu abayophakamisa iflag lalo Maskandi. Sithi ke dudu ngempela kuona wonke umuntu Sicebi usebenzela umhlaba umemezile umemezeke kwananela izintaba kwananela imifula kwananela imihosha kuya kwananela izinsizwa kwananela intombi zavuma intombi zaqashiya zagiya insizwa ngomculo wakho namhlanje ngithi siyohlala sikukhumbula Nkosi yamagcokama ngomculo wakho omnandi. Inkonzo yomngcwabo kaGeza sebegezile izobanjelwa enkundleni yezemidlalo ofabeni eMsinga emachonweni kanti uzofihlwa ekhaya kwaDungamanzi. Kunamakhumbi evile emashumi-30 azosuka eGoli ukuthutha abantu abayofihla uKing Polite. Mhlambe ke ngobhlungu bethu nanokwazi ukuthi iqhawe lakithi belithandwa kanjani mhlambe eSouth Africa sithe lokho esinakho besicela ukuthi sikhipha amatekisi amakhwantama u30 azoya lapha kaMayimaye ngo5 ngolesihlanu. Imali ke ayichargewanga sithe nje nabekhipha u350 ziyokwazi imoto ukuthi ziye ekhaya zisuke ekhaya zibabuyise ngo350 owodwa. Ugumu Gupta Mchunu obegidela uKing Polite uzofihlwa ngolesihlanu embangweni khona eMsinga.